Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bayilindele ngabomvu abahlali baseningizimu Afrika ifilimu yomculi uBeyonce esihloko sawo sithi ke Black is King ebophele izinkakha zabalingisi baseningizimu Afrika. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la inibola khona le video. Kanti ke manje ngokuqala isijonela elikhasi wamulekile igama lami usibonga konke wakandwande. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Izinkakha zabalingisi baseningizimu Afrika ethe zaba nenhlanhla eqokweni ke ukuthi ziyolingisa efilimini yomculi uBeyonce waphesheya kolwandle. Abalandeli bazo ke bazibheke ngabomvu le film ke mayivela okokuqala. Kanti ke abalingisi abathe baba nenhlanhla yokuthi ke behlabane ngethuba yenqayizivele lokuvela kule film ebhekwe ngabomvu Warren Masemola, uKhoni Chiume, uNandi Madida kanye noNyaniso Tsetse nabanye ke base Africa. Kanti ke neziteshi zaka DStv ziqinisekisile ukuthi ke zonke ngoAugust zizobe seyivuliwe ukuze ke bonke ababukeli ke abathandi bamafilimu bejabule beyibone ngazo i1 zika August njengoba ke yona izobe iphume nge31 emazweni aphesheya okolwandle. Kanti ke bathi ke yona le film ususelwe engomeni zaso ke lihlabani somculi uBeyonce album eyayithi The Lion King The Gift eyaphuma nyakeni. Kanti ke no isikhulu saka Multi Choice uqinisekisile ukuthi ke kulokhu benze ngokusemandleni ukuthi ke le film izothi iphuma nje phesheya kolwandle bese ukuthi ke nangapha ke abathandi bamafilimu beyithole ingaze ihlale isikhathi eside iphumile ingakafiki la eAfrica noma la eningizimu Afrika. Kanti ke kuthiwa nabaculi ke ba la eAfrica bathe bathola ithuba ke lokuthi bebe ingcenye yale film njengoba ke ingoma zabo zizobe zikhona khona lapha kubala uDJ Leki bese kuba ubusiswa kanye noAnathi abaculi ke abathe baba ingcenye yayo le film. Kanti ke iqoshelwe emazweni aseAfrica eLondon naseBelgium ke yona le film. Kanti ke mina sengiphuma kanje ke ngizovula ukuthi wena ngabe uthini ke ngale film ebhekwe ngabomvu futhi ke ephethe izinkakha zabalingisi zala eningizimu Afrika. Kanti ke asivele siqede kwe comment section. Intatheli ka YouTube ke isiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.